Hello. See now this coming. Hello. What is coming? What is coming now? Hello. Cha, amancoko mahle insizwa akukubi kakhulu, right? Nayi post abafana bamgqumeni asebeshintshile sebezibiza ofisha abakhulu, bamemezela ukuthi ngeyi-16 zika-April 2025 kune-feature abazoyenza nomfoka Limit Nala, uMr New Quantum ayune laphana kwi-Mother of All Maskandi Festival. But leyo ngoma leyo izophuma kona wonke ama-digital platforms. Kuyabonga kakhulu, kuyabonakala futhi ukuthi abafana bamgqumeni asebeshintsha kusemthethweni beba ofisha abakhulu bayaqala bayabhukula manje bayosebenza bayoganda umsebenzi omusha sha. Engibuza khona mina ukuthi bazokwenza njani ngalezi ngoma ade beyiperforma besayibiza ngabafana bamgqumeni, noma bazoqhubeka nazo lezo ngoma lezo, cause leyo catalog leyo i-property yabafana bamgqumeni. Angazi ukuthi amakhampani azokwenza kanjani noma ama-masters bazowagcina or kuzoba nenye plan, asazi. Kodwa-ke thina esikujabulelayo nesikubonayo nesikufunayo ilokhu okwenzakalayo, ama-feature, ukubona umusic urelizwa, ukubona ama-single adropha, ukubona ama-EP. Umsebenzi omuhle kakhulu loyo ojabulisayo okuzomele uqhubeke wenzeke. Ama-album ongakhona ukuyikhipha angaforced akhiphe album umuntu ezomhlula, ezothatha isikhathi ukuthi ayimasterishe, angabatholi nabantu akazowafeaturisha bemenzele i-album yakhe ibe mnandi umuntu. If ukhona uyishayela i-EP yakho, umsebenzi omuhle loyo. Angazi abantu bake bembone nokukhuthuza laphana ukuthi uyishayela ingoma encane kanjani, kube uzwide naye ingoma ezifika kanjani, kube umshini wemali, kube ugandaganda. Baney'ngoma ey'ncane kabi laba bantu, kodwa into abadume yona Nkosi yami bayaziwa all over the country. Even naye uSisi Nduna akanazo iy'ngoma ey'ningi, umsebenzi wakhe nje ukahle, kodwa usenesikhathi eside sendimeni. Ungaze ufunge ukuthi unama-album amaningi kanti nje unama-album a-few nama-single lapho nalapho. So ukuriliza into eningi sometimes ungenayo imakethe ozoyisendela lowo msebenzi loyo kuba yi-challenge. Siyabonga nje masibona nje benza kanje ofisha abakhulu nabo besika iphethini kwabanye abaculi asebekwenzile. Umfoka Nala ukhiphe ingoma emnandi kakhulu engilokhu nje ngiyikhulume njalo indaba yayo, ethi uvume kanjani. Wayikhipha ngazo i-21 ika-March 2025. Yenza kahle kakhulu laphana online, ngiyigcine ise-number 1. Angazi ukuthi ise-number 1 yini namanje, kodwa bihamba kahle kakhulu. Sizoyilindela-ke le ngoma le ukuthi yena ikanjani, sibuye sizomchazela ukuthi imnandi yini, imnandi kangakanani. If futhi izodla abantu, kuyovela lokho ukuthi hhayi abantu izobadla nje impela, izobe izenzela emakethe. Kodwa-ke sizolindela kanye nani. Sibonga kakhulu ithuba, nisala kahle, sizodibana kwifuthi elandelayo. Hello. See now this coming. Hello. What is coming? What is coming now? Hello.